Sinibingelele babukele emakhaya kumabona kude wena ohamba phambili Blaqlife TV. Sithemba ukuthi abantu ba right bayaphila. Igama lami ke ngisichaka umfoko amancinza kancane. Ngiyathanda futhi ukunibingelela. Igama lami again sichaka. Mfoko amancinza. Ngithemba ukuthi abantu ba right ke emakhaya ngizwe ukuthi niya complain ukuthi angilishe igama. Hayi igama ngosichaka. Yeah, namhlanje ke sihambile ke sihambe inkalo zonke ngoba niyazi ukuthi le channel yethu sihlala siveza abalaphi bendabuko abahlukahlukene. Ziningi izinto esesifundise ngazo selokhu saqala ukuqopha lama broadcast. Siyathemba ukuthi nani niyafunda emakhaya okuningi okuthile. Kodwa ke asikaze sibe nowesifazane. Namhlanje sizoqopha umlando. Sizokwenza ingqopha umlando ku Blaqlife TV impande yama Africa uzoza ukuthi yini lesikuphathele yona kangaka. Sisendaweni naseNewlands la sikhona nomama umama wethu uMakhosi uKhathi. Yeah, mangabe ngisho kahle. Angibingelele Makhosi. Ngibingelela ababukele emakhaya. Lona ophambi kwenu Makhosi uKhathi. Okhona la eNewland. Ophiwe isiphiwo nje sabantu abadala. Umlando wami ke usuka kude balaleli. Kusho ukuthi nje ekukhuleni kwami ngangaba nezimpawu nje sengiqonda kakhulu manje njengoba sengikhulile ukuthi lezi impawu kanti ezasiqondeni. Nje ngangiba nakho ukugula, ngihlala ngumuntu ophathwa nayikhanda. Ngakhula kunezinto ezenzima engidlula kuzona. Kungelula ukukhula kwami, kwakungelula kakhulu ngempela abalaleli. Okusho ukuthi idlozi ke like liqeqeshele lona. Kuye kuthi umuntu uyothwasa idlozi umthetho walo likuthwasisa ukhulu uzalwa. Ngadlula ezintweni eziningi kuthe ke sengikhulile ke balaleli emakhaya ayike kwase kuba nezimpawu ezona ezangixwayisa kakhulu. Ngabona ukuthi hayi ngempela ngithathe le ndlela ngoba yayiba khona imiyalezo amaphupho aqondayo ukuthi kwenziwa kanjani kwenzeka kanjani empilweni yami. Ngaze ngabona ngomopho. Ngoba idlozi lifuna ukuthi ulilalele. Linendlela zalo idlozi elisebenza ngalo kumuntu nendlela nezixwayiso zalo. Isixwayiso nje ngizoke ngithi ukukhaphambili phezulu. Isixwayiso engaba naso kakhulu ngaba nephupho elaliqonda ulaka ngalendlela. Okusho ukuthi ngoba ngangingakanaki ngatshelwa nje umuntu nje engangimthatha kancane ukuthi hayi leli phupho lalisho ngempela isimo esibi esitshengisa ukuthi abadala bathukuthele manje bafuna ngiyenze lento yabo. Kwaze kwahamba engathola nokulimala. Ngazi ke noma ke sichaka ngingaqhubeka yini ngichaze kabanzi ukuthi kwakuyisiphi lesixwayiso lesi ukuze abalaleli emakhaya nabo bezwe ukuthi kwakuyisixwayiso sini. Ngithi ngisafuna ukuthola ngaphambi ukuthi ubatshele ngesixwayiso ukuthi sasi kanjani ukuthi mhlambe ngaphandle kwale impawu oba uyibona usakhulu semncane ukhona nomunye ekhaya owayenalo umsebenzi noma mhlambe waqala ngawe. Mina ngokwazi kwami ngikhula akekho engake ngezwe kuthiwa unalo umsebenzi. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi sekuyavela ukuthi hayi lento isuka kude ekhaya. Nangala ohlangothini la kababa nakhona bayalikhomba lolu bizo lelo ukuthi lwalukhona. Hayi ke kusho ukuthi abantu ke abafana inhlahla zabantu ayifani phela. Abanye bayakwazi ukuphula ukundleka kodwa kube kulokho ekudlulela kwigeneration enye. Nami sengikufunde manje. Usukuthola manje. Esengithola manje ukuthi noma mina ngabaleka kodwa igeneration elandelayo igeneration lokho laba khona lolu phawu. Kwakuthatha isikhathi singakanani mawami ukubona kulezi impawu zazikuvelela zonke ukuthi cha manje sekufanele thatha isinqumo. Mhlawumbe mawuthatha usibeke nje kokuqala isigameko sakuvelela owasiziba esibi kakhulu esikhumbulayo empilweni esasikhombuza ifaluye edlozini. Cha ngizoke ngisho lesi esibi esekugcineni. Okokuqala ngayithola ngumuntu oseyikwenetini engazazi ukuthi iqhamukapi. Ngathi ngisathi ngilwa le ndaba yekweneti kwathiwa ngithathe lapha nalapha kwaphela mali ngaphelelwa imali. Ngabona ukuthi hayibonakho ngiphelelwe imali kodwa ngithi ngiyasebenza. Kodwa imali engiyenzayo angiyiboni. Ngihlupheka njengomuntu ongasebenzi. Nazi nekweneti engazazi sengumuntu othathe oma laptop zonke lezi zinto zesimanje. Ngisathi ngihamba lolo daba lolo imoto yami yintsha imoto isho ukunginqa nje vele ime ivaleke ithi ngcibe ngithi ayongena u2 isho ukunginqa. Ngisathi ngithi ngixakwe lokho sase sifana nohlanya ubaba walekha ubamdlovu. Sengikhohle ukusho balaleli ngiganele kaNdlovu. Ngiganele kaNdlovu la ekhaya. Ubaba walekha sase sifana nezinhlanya khona lapha ngoba sasihlale siyolwa le ndaba yale imoto intsha kodwa manje ihlushwa yini. Hayi ke umopho omkhulu ke balaleli engawuthola. Ngathi nje ngithi ngihamba ngiyolanda umntwana esikoleni ngavele nje ngadutshulelwa nje imoto.
okungixaka kakhulu ukuthi ngoba ngumuntu wesimame futhi angilwanga ngenzanga lutho ngangalwi kodwa ngamangala uma sengizwa sengidutshula ukuthi ngidutshulelani ngoba ngiphambi kwa imoto ngivulile imoto ukuthi angene lo zothatha imoto omunye ungibambile uyangithuka kukhona nomuntu wesilisa omhlophe kodwa yena abamenzile ukuthi kodwa ngezwe sekuqhuma inhlamvu nje yesibhamu ndibalalele bakhaya fanele ngabe angiphilanga ngisho nodokotela bayasho fanele ngaba ngiphilanga ngoba akudlali ukudutshula umuntu eseduze akudubule enhlizweni ngokwakhe yena wayitshela ukuthi ungiqedile ushiye nje engiqedile kwamina ngangitshela ukuthi ngidubuleke kolunye uhlange uthi kanti ngaze ngathola ngisesibhedlela ukuthi kanti inhliziyo kangangokuba balalele emakhaya idlozi linezimanga ngalendlela ongayazi ngoba kwakulokho kubabaza kwayena udokotela ukuthi yindaba ngisheshe ngirecover konke okwami kwakushesha yebo ngaphaphama esibhedlela emva kweinsuku ezine ngise ICU ngaphaphama hawu ngisaphila ngise ICU kodwa manje futhi udokotela umefika ubabaza ukushesha kwami ukurecover ubona ama signs ngasheshe ngaphuma ngayongeniswe wodini nakhona babona konke kushesha ngiyaphila namhlanje yila ngathatha khona isinqumo khumbula kahle isinqumo ngasithatha ngisalele khona lapha embedeni manje konke lokho mawami kwenzeka uvele lo msebenzi wedlozi usuvumile enhlizweni noma akwavumi ukhonzaphi uyakholelwa khona ke madlozini hayi ke balaleli mina bengumuntu ke othi mengabe ehlangana nomuntu onalesimo sabantu abadala angitshele bengingakholwa bengingakholwa mina bengisebenza kakhulu ebandleni lami ibandla elikatholika ilona engisebenze kakhulu kulona nje isikhathi sami esiningi bengisichitha nje ebandleni okwathi ke mengabe sekwenzeka lokhu kwenzeka nje kodwa angivumile ngasithatha isinqumo sokuvuma ngilele embedeni ngikhumbula kahle ukuthi kwehla inyembezi ababefikile bazongibona njena kunekhaphula izongibona yafica ngikhala ngoba ngase ngithatha isinqumo sengibona ukuthi kusho ukuthi kufanele nayi indlela fanele ngibalalele ngiyenze lento abayifunayo balibukele emakhaya mhlambe nawe uyobukela lapha ku-channel yethu Blaqlife TV impande zama-Afrika lezi sihleli noMakhosi uKhathi sibuka nje impilo yakhe nomsuka wakhe kulomsebenzi wabantu abadala ukuthi sihambe isikhathi esingakanani ungasubscribe ke nawe ukuze ukwazi ukuthola le video ufunde okukhulu nokunye ongakwazi mhlawumbe ozokwazi namhlanje Makhosi asivele siqonde kule ndaba yokuthi ke manje sewuvumile ke usuyawenza lo msebenzi wabantu abadala omunye uzoyibuza ukuthi phela kuvamise ukuthi umuntu mayenza lo msebenzi ahlale ekhaya angasebenzi indawo kodwa wona sikubona usebenza umsebenzi lona ngathi bese senguvumile ngawuvuma yebo kodwa ngathi bengibuye ekhaya akungisheshanga ngahamba ngaya kuqeqeshela entwaseni kwathi ukuthatha isikhathi ngoba ngangisahlenga impilo nokuphazamiseka engqondweni ukuthi phela ukuthuka ngumuntu wesimame umhlaba nje ngiwusaba ngalendlela ngangisaba ngisho ukuphuma ngisaba ngisho umuntu wesilisa bengabe driver kwangithatha isikhathi okusho ukuthi ngathi sengizibona ukuthi hayi ke sengilulamileke kwase kufika leso sikhathi ke abuya futhi amaphupho bakhumbuza ukuthi hayi usuthembisile phela qhubeka phela ngase ngiyayithatha ke indlela yokuthi ngiye entwaseni ke okusho ukuthi ukubuya kwami ke entwaseni ke ayike idlozi ke ngifundile ke kuyafundwa phela edlozini ubuya kwami ke ngabuya ke ayike nasi isigodlo ngaba nesigodlo ngahlala kodwa abantu abadala bami abazange bangikhiphe emsebenzini wakamlungu njengoba ngiyilana nje nginesigodlo ngiyasebenza futhi eceleni uqashiwe futhi nguthisha ngiyakwazi ukuthi ngibuye futhi ngizoqhubeka nomsebenzi umsebenzi wami akuwona ukuthi lo wethongo lo wabantu abadala akuwona umsebenzi ukuthi ke sengiphilela kuwona sengilambela abantu ngenza izaba zokuthi umuntu agcine engenile la agcine enzile mina nguthatha ngendlela yokuthi ngidedela lona idlozi lenze ngendlela yalo ngoba ukubona kwami kusho ukuthi bayathanda ukuthi ngibe uthisha ngoba ukuba bathanda ukuthi ngibe uthisha ngabe sebengekisile nguthisha ngala ngiyabuya futhi ngiyawenza umsebenzi walidlozi ngoba angikwazi ukuyeka angikwazi ukuvala isigodlo nguyeke ngoba abathandi
bafuna ukuthi ngibe khona esigodlweni bahlale bawulethe umsebenzi bafuna ukuthi ngiwusebenze nomsebenzi wami udala igulo uma ngabe uzoyeka umsebenzi wabo so indlela abafuna ngayo asazi ke mhlambe ngokuhamba kwesikhathi baphokophelele ekutheni bayogcina bewuvalile lo wakamlungu bagcine sebethi ke hlala la sifuna ukuthi uhlale khona kodwa kwamanje ngisabambile kwamlungu bese ngiyabuya ngikwenza nomsebenzi wethongo ngoba angihlali ngingawenzi angeke ngize ngidale uchuku ukubona bafuna ukungibona ngubathobela ngihamba indlela yabo. Uyabona uma sikulolu hlelo njalo sisuka silwela ukuthi uMakhosi sibe sifundisa abantu ngezinye izinto abangazazi. Sithe masingena la wakubeka ukuthi ayikho into oyenza ungabikanga. Uqala ubike yonke into ezokwenzeka esigodlweni. Manje umsebenzi njengoba ukanjena nje kuyilo owesikole uyabika ngiyacabanga ukuthi uyabika njalo mawuzoya emsebenzini. Awuphazamiseke esikoleni akwenzeke esikoleni bavele bavuke nje phakathi esikoleni eklasini. Makhosi mina ngayifundisa ukuthi kufanele ngenze ngendlela abafuna ngayo. Yeah. Umsebenzi wami ngiwenza kanje angihambi ngingabikile. Ngiyabika ukuze bamukele ukuthi manje sesiyobhekana nalomsebenzi bangaphazamisa angikhumbuli nangelilodwa ilanga ngiphazamiseke emsebenzini ukuthi uzongithola mhlawumbe ngiyazamula ngenza yonke into ngiphakathi kwabantu ngoba ngiyababikela sengiyemsebenzini asambe emsebenzini neningiphethe enhleli kimi bese futhi sengibuyile ngikhona ekhaya sengibuyile ekhaya bayathokoza ukuthi ngiyababikela konke iyona impilo engayivuma ukuthi iyona impilo kusho ukuthi engizoyiphila impilo yami yonke. Asivale Makhosi sibheke udaba ke lokuthi manje njengomlaphi owesifazane oqala la ku channel ethi Blaqlife TV asifuna ukungasho enqophamlando le mbukele ekhaya mangabe mhlawumbe uyaqala ukusibuka usenhlanhleni ukuthi ufike sinoMakhosi la uyaqala nje ukuthi kube khona umuntu wesifazane sifuna ukuthola ukuthi indlela osebenza ngazo omunye uzothi hawu Makhosi uyahlola uMakhosi wenzani uyalapha uMakhosi wenzani ufakana emanzini izona ziphi indlela uMakhosi asebenza ngazo umuntu mayefuna ukuza kuMakhosi indlela engisebenza ngayo mina ngiyahlola ngiyamhlolela umuntu bese kuvela isigulo sakhe angikwazi ukuthi ngiqagele phela ngithi asiqageli soMakhosi silidwa yini ibona abantu abadala bahlangana bese ngikuhlolelile sesovela isigulo sakho yila sithathana khona ke from that time ukuthi ngoba ke manje ke sekuvelile ukuthi kukhaleleka lokhu nalokhu kuwena bese ke siqala phi ke umuntu bese ngiyamdedela ukuthi ahamba ekhaya kodwa engikusebenzisa kakhulu amakhandlela. Amakhandlela ngiwasebenzisa kakhulu ngoba umuntu ngiyamnika ikhandlela ngithi hamba uyokhuleka khuleka kuleli khandlela hayi impela abantu bavele bancoma athi leli khandlela Makhosi lingenzela ima yazi ngingakenzi lutho singakangena odabeni lwethu ebekufanele silwenze ukuthi inkinga ilana la asenze kanje ukuze kuvele ukuze kulunge zonke izinto kodwa nje ubususufikile wakhuleka kuleli khandlela kanti futhi enye into nginayo indlela yokuthi ngimiyalela umuntu ukuthi sebenzisa maphi amakhalazi imbala okufanele uyisebenzise ubukhule isiphiwo sami nginaso ngoba ngiyazi ubusuhambe naleli khandlela wayokhuleka ekhaya sizothi siqala singena odabeni vele sekuyabonakala izinto seziyavuleleka kuwena. Ayike ake sivele sibatshele Makhosi ukuthi utholakala lapho uMakhosi mawumdinga einambeni zakhe ukhona nenkundla ezokuxhumana ekephi la esimthola khona ncamashiya ekhaya ngasikhathi sini ngoba umuntu osebenzayo kuyacaca manje phana nensuku abantu bafuna ukwazi bakuthola kanjani mhlawumbe ngama weekend bakuthola kanjani. Hayi ke mina njoba bese ngishilo balaleli emakhaya ukuthi umsebenzi ngiwenza kukhona nomsebenzi wakamlungu isikhathi ngitholakala ngaso u3 ntambama ngisebenze ngo3 ntambama kuya ku6 kuswela ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngiyenze kanjalo ngomgqibelo ke ekseni ngiye emanzini ekseni nalabo abadinga ukuthi baye emanzini ngiye emanzini ekseni uma ngibuye emanzini ke sengiyasebenza ke futhi kuze kushaye bani u6 bese kuthi ngesonto ke ngoba kuyakhonzwa ngithi ke kusukela ngo1 kuya ku6 futhi ngikhona ngiyatholakala ekhaya. Makhosi inamba utholakala kuzo inamba engitholakala kuyona ngiyaxolisa nje ngibhale phansi hayi akunalutho ngiyaxolisa inamba engithola yilo ethi 067 84
99647 ngicela ukuyiphinda futhi ngoba ngathi ngisheshisile Iphinde. ithi 067 Yeah. 8499647. Babukele emakhaya siyathemba ukuthi nani nifunde elikhulu enisazolithola luningi futhi nolunye enisazolithola kuyena uMakhosi esazosilandisa kabanzi ngezinye izinto nje asebenza ngazo nawe ke mawukuthi mhlawumbe khona ufuna ukusizakala ngakho ungafika ekhaya noma umshayele kulezi zinamba ayishilo zizovela futhi escreenini sakho ukwazi ukuyibona lena ke iBlaqlife TV igama lami mina ngesichaka esisha emponyela mfoka amancinza kancane asibonane kokulandelayo nisale kahle It's the Blaqlife TV.